Nawo inkantolo yomthethosisekelo yaseNingizimu Afrika ke emangalisa abantu abaningi isikhathi ke ikhipha ke isinqumo esikhuluma ke ngemshado kanjalo nokukhishwa kwamafa ngomshado wesiZulu kanjalo nawo ke umshado wesilungu. Kanti ke ukuthola kabanzi ngaso ke lesi sinqumo esiphuma kuyona ke inkantolo yomthethosisekelo waseNingizimu Afrika sidaye ke uMr Melusiqulu ovela kuyona ke inkampani yazwa ukuthi ke iDonda Attorneys ukusichazela kabanzi ukuthi ke sisho ukuthini ke lesi sinqumo esiphuma kuyona ke inkantolo yomthethosisekelo waloke izwe laseNingizimu Afrika. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangeli Sibongo sami ngwakachirwa ubukela uhlelo Catering News Talk. Asike encourage ke mbukeli Catering News Talk to engage with us. Sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kwakho noma ke umbuzo wakho kuyena koxabhashe ekhona kuloke nje uhlelo lethu ke namhlanje ebusuku okuyona ke Catering News Talk. Uvula khombukeli lubalekile kakhulu kulohlelo lethu. Kungakho siqoqozela ukuthi ke usebenzise inkundla zethu zokuxhumana ukuba ingxenye yalo ngokuthi ke udlulise ukuphala kwakho noma ke umbuzo wakho ongaba nawo kusona ke isihambili sethu namhlanje kusihla sikubingelele xabhashe sikwamukele kwiCatering News Talk. Ngibingelele Simangele, ngibingelele babukele emakhaya, bonke kwamukela e1KZN TV. Kuntokoza enkulu ukuthi sibe nawe kakhulukazi mawusukuthi usicijisa kakhulu ngoku-understand izinto zomthetho. Sibonile inkantolo yomthethosisekelo ikhipha isinqumo esidumeza abantu abaningi in light of ama-cases ke sawabona ebakhona ahlanganisa mhlawumbe njengeka-Black Coffee kanje nayo ex-wife wakhe okuye nombali, but we'll get into that later. Ngifuna ukuthi mhlawumbe siqale ke sibheke la nje singakangeni mhlawumbe kusona isinqumo somthetho senkantolo, just ukubheka ukuthi uma sikhuluma ngomshado wesintu siphinde futhi sibheka nomshado wesilungu, mhlawumbe siqale ngowesintu sikhuluma ngani umshado lo orecognizwayo inkantolo ekhona yezwe laseNingizimu Afrika, mhlawumbe usichasisele lapho exabhashe. Okay, ngokwe Recognition of Customary Marriages Act eka 1998 umshado wesintu ilapho khona kungabantu ababili abangaphezulu umnyaka na-18 babe ngaphansi umnyaka na-18 bazothola imvume kubazali. Kodwa uma bengaphezulu kweminyaka na-18 ishumi nesishiyagalombili kumele kube ukuthi bavumelana ukuthi bazoshada. Kubalekile lokho. Okwesithathu ngokwa section 3 isigaba sesithathu bathi kumele kube ukuthi kuba khona ukubonisana nokujabula kuba khona ngokwesintu. Yabo. Kodwa lapho abangakusho khona bakucacisa ukuthi kusuke kunjani. Ngokwesintu uzofika ulobole, mawuqala ukucela ulobole kube nomembeso, kube nenqubo amasonto, kube nomkhehlo, kuphinde kube nomabo magade kucacwa noma kade kunodwendwe. Iwona umshado wesintu wethina siwaziyo leyo kuze kuthele nenyongo ngumakoti. Kodwa ngomthetho ohlanganisa isintu nokwesimanje manje abakubheka kuphela ukuthi nisuke nivumelene, kuphinde futhi kube nokubonisana kuba khona mhlawumbe ukukhishwa amalobolo nokujabula kuba khona mhlawumbe masakade sokumembeso navumelana nahambe nawo bhalisa kungaba umshado wesintu lo. So those are the things that makes lo mshado ukuthi ube valid. Lizo outline, because I think to some abanye abantu mhlawumbe baye bathi kufanele kube khona iphayisa le ndawo mangabe sikhuluma ngomshado wesintu. Iziphi izinto ezibalekile that makes lo mshado ukuthi kube ukuthi uba valid ngempela. Lezo kufanele ukuthi nangampela abantu abasuke bekwenza lo mshado balandele lezi zinto. Into engicabanga idida kakhulu sisima ukuthi kunezinto esizilindele ngokwesintu kuze kufike kuzona. Mhlawumbe uma ngase kuze umuntu owuchwepheshe kwizinto zesintu nje kuphela uyochaza ukuthi thina ngoba njengabantu abangamaZulu mhlawumbe nakwezinye indawo bakusho nje ehlwe, kodwa nje abantu abangamaZulu silindele ukuthi masuthi umshado wesintu usuphelele kumele kuze kufike ekutheni kuze kucace. Kodwa uma uzobuka amacala akhona phecelezi ngesilungu mawuzobuka i-case law uyabona ukuthi umthetho awulindi ukuthi kuze kuthiwe kwenziwe zonke lezi zinto thina siyilindele. Ingakho uzobuka umshado ngendlela okwenziwe ngakhona ngokuhlukana kwabantu ukuthi benze kanjani. Ngizokwenza umsekelo nje uzocaciseka. Kwicala likaMkabe elika 2014 la uMkabe wafika wakhipha amalobolo wathi wakakhiphe u12,000 wakhipha u9,000 kwajatshula kwahlatshwa nesiklapho kwaphinde kwaphiwa nezipho lokhu kwenzeka eMpumalanga ngendlela abenza ngayo. Uthe maseshona usisa kade emlobola kujatshula kwenziwa yonke into wasethi yena
uyosiza kungcwabeni base bethi abamazi yena umuntu njengasuka umkhwenyana because ubesalobolile kuphela ngoku-understanda komndeni. Yes, ubesalobolile kodwa ukukhumbula ukuthi kwaphinde kwajatshula, kwaphinde kwahlatshwa nesiklabhu, kwaphinde kwaphiwana nezipho. Wasethatha lezo zinto-ke wathi nazi izinto ebesezenzile ngokwakhe ngoba futhi ubesehlala naye okukhombisa ukuthi bese beshadile. Wakuthatha lokho ukuthi umshado wesintu. Yikho ngithi kuya ngezimo nangendlela efanele ngayo uma kuthiwa uzobe usukuthatha ususenkantolo usuthi benishadile. Okusho ukuthi ngamanye amazwi Mr. Xulu kungenzeka ukuthi mhlambe ubeke ukuthi mangabe kwenziwa amalobolo kungabi ukuthi mhlambe lokho sekukulinganisa nokuthi sokumshado ngokokwendawo umuntu akuyona because kwezinye indawo nje I think you'll agree with me Xabasha ukuthi kuzokhokha amalobolo but umuntu uzobe esahlala ekhaya because ekhaya akakasho lo muntu ukuthi usengunkosikazi noma usekhishwe ekhaya uzokhishwa ngelanga la azosina khona. Yingakho kubalekile uma kulotshola ngoba sekunalezi namacala khona abuya adide kwabanye. Kubalekile ukuthi nicacise ukuthi masalotshola kusacelwa nicacise ukuthi aningakashadi. Okay. Ngaze kubhalwe phansi ukuthi sekufike kwalotsholwa kwafika kwembeswa sizophinde senze umkhehlo nenqoba amasonto ezikhathini ezakho kodwa njengamanje asikakavumelana ukuthi sishadile ngokomshado wesintu. Yenze ukuthi makukhona okwenzakalayo ngabe mhlawumbe khona oshonayo mhlawumbe noma khona sekuyahlukana kungabe umuntu ozobe sesithathe sekusenkantolo lesephoqa ukuthi inkantolo la ivuma ukuthi noma ikhiphe isinqumo sokuthi bese nishado umshado wesintu. Okusho ukuthi ngamanye amazwi Xabasha njengoba sekugcwele lento ethi abantu abaqonda ukuthi uma sekulotsholiwe sekumshado lokho sekulingana nokumshado lokho ukuthi that's not the case. Kuzodependa ngokuthi abantu mhlambe bavela kuziphi indawo nalokho kusho ukuthi kuzobaleka ukuthi mhlambe kubhalwe phansi. Nokuvumelana ngoba masibuka necase ka WHP usewashona wayicula ihip hop abaningi bayamazi nakhona kwafike kwalotshola kwavunyelana cansi kwavunyelana ngo-65,000 bakhipha abayikhiphayo yangaphelele kodwa yayiningi abayikhiphayo kodwa kuthe sekuqedwa lokho kwajatshulwa bamamukela noSisu Lerato base begqoka nama matching outfits phecelezi bagqoka okufanayo njengoba kusekwenziwa manje basuka futhi bayohlala ndawonye eGoli bakulotsholana eNorth West bayohlala ndawonye eGoli nezinto mabeyibhala angithi ukubona uma ugcwalisa izinto zokuthi mhlambe ngabe ize insurance noma eze medical aid abanye bayabhala bathi customary husband omunye athi customary wife okuchaza ukuthi uyamamukela njengomuntu osusuhla naye asibheki kuphela amalobolo sibheka nangendlela enihlala ngayo nokuhlala ndawonye abanye bethi ngokuhlonipha bathi fat and set yabo noma i-competition so makhambisana nokulobola ugcine sekukhave yikho ngithi mina kubalekile ukuthi uma kuzolotsholwa ungakaqala nje ukulobola ngcono yenza le contract abathi antinatural contract ukuze uma kwenzeka ukudide kokukhona uyazi izinto zakhe eningi ifike uma ngabe sibikuthengisa market ngiyafuna ukuthi sigxile kakhulu kuleli phuzu songena kulona elelo kudotshwa ku-contract before ukuthi inini la kubaluleke ukuthi ibhalwe khona izithi kusazokwenziwa amalobolo noma mhlawumbe senziwe bese seniqala senilungiselela ungena emshadweni we'll talk about that mangabe sibikuthengisa market asithengise mkwele kheseni so kuma ngabe sibuya singena kuso ke sigaba sesibilisa lokho nje uhlele lakho i-catering with Thoko ibukelayo. Asibingelele mbukeli sikwamkeleke kusuke nje isigaba sesibilisa lokho nje uhlele lakho i-catering with Thoko ibukela igama lami nguSimangeli isibongo sami ngwakatshirwa kanti ke mawusanda kuvulela imabona kude wakho angikhumbuza ukuthi ke sinaye ke uMr Melusi Xulu ovela ngaphansi kwayo ke inkampani yazwa ukuthi ke iDonda Attorneys sikhuluma naye ngaso ke isinqumo senkantolo yomthethosisekelo waseNingizimu Afrika isinqumo esiphumile esihlangene kakhulu ke nayo ke indaba yamafa kanjalo nayo ke umshado sicacisela ukuthi ke lesi sinqumo shisho ukuthini kakhulukazi kubantu abaningi abanye abanokudideka kanti ke sifunde
sikhuthaze mbukeli sebenzisa-ke iy'nkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa-ke nje ukuphala kwakho kuyena-ke uxabhasha noma-ke umbuzo wakho ongaba nawo kuthona-ke nje isihloko esibalulekile kakhulu esikhuluma ngaso-ke kulobu kusihlwa abantu kulobu busuku-ke banamhlanje ikakhulukazi-ke sithinta wonke-ke umuntu okhona-ke noma-ke ombukeli walo-ke nje lengqayizivele yalo-ke lolu hlelo kuyona-ke i-KZN News Talk. Xabhasha ukhuluma ngephuzu elibalulekile kakhulu uma ukhuluma uthinta iphuzu lokudwetshwa kwenkontileka yamafa because kuye kube khona imibuzo eminingi kakhulu. I think we're now beginning to learn ukuthi ukudwetshwa noma ukubhala kwenkontileka it's not something okumele ukuthi mhlawumbe uqale ucabange ngayo uma ngabe usemshadweni noma senizongena. It's something that you need to start talking about nisabheke emshadweni njengamanje kunye sikufundayo ukuthi kusayokhokha amalobolo. You need to start understand ukuthi kuleyo nto ongena kuyona ungena kuphi nanokuthi uma ngabe kusuke kudwetshwa yona i-contract kubhalwa kuthiweni. Asikhulume ngokho ukuthi inini la kumele kulungiselele khona ukuthi nibhale khona i-contract yomshado wenu. Is it before nisazobhala amalobolo noma mangabe seniyongena emshadweni manje bakuthi mhlambe niyacaca nizosinda isigcawini noma mhlambe bakuthi nizogqoka ingubo mhlambe emhlophe nayo umkhwenyana uzogqokisa ukuthi inini la kumele niqale nicabange khona ngokuthi kumele nidobe inkontileka yokuthi into zenza amafa izohamba kanjani? Okay, lapho kumele nidwebe khona kahle uma ningakashadi. Okay. Okuchaza ukuthi uma ukuthi nizoshada umshado wesintu kumele nazi ukuthi isiphi isigaba la benizobe nithi khona aningakashada umshado wesintu. Okay. Kodwa ngenxa yokudideka kwesikhathi esikusona neindlela izinto ezenzeka ngayo kungenzeka wena uthi uyolobola uhambe esumkhonana uyuhambisa amalobolo ube khona kube kuhle konke kubhale nelist yomembeso ube kahle ebese maniqeda lapho nishuthe izithombe mhlawumbe kushintshwelane nangeimpahla ngqoke impahla ezifanayo bese nihambe mhlawumbe niyohlala ndawonye noma nivakashela isikhathi esiningi nibe nezinto enizenza eziningi emva kwaleso sigameko noma emva kwaleso simo bese kuthiwa bese nishadile. Mhlawumbe wena omunye okuphika ukuthi benishadile ube nokudideka ukuthi kuzobe kuthiwa nishade kanjani ngoba kunezinto obulinde ukuthi bekumele nizenze njengokuthi nize nicade. Ingakho ngiyaye ngithi mina i-article engayibhala ngo-2020 nje emfishane embhale ngawubhala ukuthi kumele uma kuyolotshola niqale lapha inkulumo yokuthi nizoshada umshado ohlukanisa amafa kuthiwa i-international contract with accrual noma without accrual. Sisoyichaza ngeminyanga kabanzi kodwa okubalekile ukuthi lento isiza lemvumelano isiza ukuthi uzoshada wazi ukuthi izinto ezingezakho zifikelekile kutheni noma ngenzeka ini uyazi kungakwena nalo ozoshada naye unezinto zakhe. Ngiyafuna ukuthi igcizelele lexabhasha because ibalekile kakhulu kubabukeli bethu. So you are saying ukuthi uma ngabe nisakhuluma indaba yokuthi usayomlobola ubani, you need to start talking about ukuthi hlobo lini lomshado esizongena kulona. Ingabe uhlobo lomshado oluzohlanganisa amafa ethu noma uhlobo lomshado oluzohlukanisa amafa kusayokhokhwa amalobolo. Because remember with segment yohlelo xabhashe you did point out ukuthi abanye abantu amalobolo bawa translate into umshado okusho ukuthi uma ukuthi anjenge nixoxe leyo ndaba ni futhi nixazulule before kokho amalobolo ungaba sengcupheni yokuthi by the time sekokho amalobolo already izinto zakho sekungezakhe but ungenawo lo mqondo lo mhlawumbe wakho umqondo beyokuthi mangabe ngingena la ngifuna ukuthi okwami kube okwami okwakhe kube okwakhe. Ngoba kuba nokudideka okukhona kodwa okubalekile ukuthi uma kukhokhwa amalobolo ukhumbule ukuthi umshado wesintu ngokwe recognition of customary marriages Act uthi mele nivumelane. Kubalekile lokho ukuthi kungenzeka uthola ukuthi omunye uyalotshola kuyembesa bese omunye ejesi senishadile kodwa wena uthola ukuthi uzoma ngokuthi awukashada ngaleso sikhathi ngoba how do you balance the two xabhasha? Kwi-case kaMashisane i-case ka-2023 uMashisane walobola usisi ngcansi wakwaMhlawula yabo uma ngasukubheke uGoogle uzoyibona le case noma leli cala bavumelana ukuthi bobabili ngoba siyolobola siyokwenza zonke izinto esiyozenza zesintu senzela ukuthi nabantu abadala bebona ukuthi siyahlonipha usiko kodwa uma siqeda uyazi ukuthi mina ngifuna shada umshado ohlukanisa amafa sizothi uma sesiqedile ukulobolana ke bese senza icontract noma isivumelwano masiqedile sobeseshada umshado wesilungu uthe base behlukana ke usisi wase eya kulokho wasekuqala ukuthi bashada
umshado wesintu. Ukhumbula ukuthi umshado wesintu uma engekho i-contract kuba umshado ohlanisa amafa. Yabo. Usisi basebona ukuthi ayibahle automatically Xabasho. If there is no contract uhlanganisa amafa lo mshado. Usisi uma esebona ukuthi hayi sebeyahlukana wasithi cha thina saqala sashada umshado wesintu ngoba salobolana. Kuyinkantolo yokuqala ke eHigh Court bavumelana nayo sisi. Ubhuti wayiphikisa leyo nkantolo waya eSupreme Court of Appeal eBloemfontein. La yafika inkantolo yavumelana nayo ukuthi phela bekumele kuvunyelwane. Okuchaza ukuthi inkathi yolotsholwa kwangavunyelwa. Ingakho makulotsholwa noma kumnandi kujatshulwa hlalani phansi kumnandi makulotsholwa kumnandi mayolobola kumnandi mawulotsholwa. So ezinye izinto zenza ngenhliziyo ungakwenzi ngokucabanga kahle. Ingakho kubalekile ukuthi makulweza zonke lezi zinto kumele kuvunyelwane. Uzethu umfundisi wami uBishop Zondi eTruvine yena makuzolotshelwa ingane yakhe ufuna nje kucaca ukuthi mase kuqeda zonke izinto zokulobola nomembeso abatshela abazolobola ukuthi akashadwa ke njalo kusakhulunywa izinto kusenziwa izinto njengokujwalile ngokwesintu kubalekileke lokho isikhathini esiningi akwenziwa lokho kodwa yikho ngithi mina kubalekileke lokho sisusima makwenziwa zonke lezi zinto kumele kucace ukuthi nivumelene na nobabili nikhuluma into eyodwa na ngoba isikhathini esiningi akuze kufikwe kudwendo kufika khona kulozi members onqiba amasondo kuvele kudideke lapha ngisevele kube nama stretch tent kube into enkulu yomcimbi manje gcina sekuhlangana nayo le ndlela yokuchazwa ngomshado wesintu noma phecelezi definition masuthuthuthi ubona ukuthi usungeneke yona kodwa ke into ebalekile nisuke nivumelene na lokho. And that brings me to the question Xabasho ukuthi okusho ukuthi ungakwazi ukuyilwa lempi uma ukuthi bekungabanga khona agreement ekhona between nina nobabili and then omunye bese claim ukuthi no ngesikhathi ngikulobola bese kuumshado loyo. But if there was no agreement between mina naye it means ikhona icase ikhona impe engayilwa lapho. Yeah. Kumele caca kodwa ukucaciseleke. How do you then do that Xabasho ukwenza kanjani ukuthi ucaciseleke? Is it something that you need to draft phansi or is it something okudinga ukuthi nikhulume imndeni yobili ukuthi njoba kade uveza ukuthi umfundisi uyaye athi egcineni remember akuwona umshado lo usaqhutshekela phambili? Isikhathini esiningi ngicabanga ukuthi kubalula manikhulumile kodwa ukuze kube nobufakazi kumele kube nento enibhala phansi yabo kodwa yikho ngithi mina sisusima kwesinye isikhathi ngicabanga ukuthi hayi kwesinye isikhathi kwamanje abaholi bendabuko abafundisi abaholi bomphakathi ngathi lesi lokudide kokukhona komshado wesintu samele behlale phansi bekubuka ukuthi ayikho yini isixazululo esingaba khona ngoba kuyinto exakayo ukuthi njalo isizwe semnyama makulotsholwana kwenziwa yonke imicimbi igcine sekuba nokuphazamiseka kweminye imishado kube nokudideka ukuthi sishadile noma sishadana. And that brings me to the question Xabasho ukuthi kwawona umthetho wona mhlambe ukubheka ukuthi wona uyikhathaza kangakanani ngokuthi uqonde nangasoke isintu manje njengoba kukhona umshado nje indlela ama processes lawo akade aqala ngezikhathi zikaShaka obekade kuqhutsheka ngayo ukuthi kahle kahle yona muphi la kufanele mhlamba zami ukuthi acathuliswe omunye nomunye between inkantolo yomthethosisekelo nayo into yesintu ukuthi uma ukubheka mhlawumbe njengomuntu oqhwepheshe kuzona izinto zomthetho kuhamba hambe kusale kephi njengoba kade uveza ukuthi njalo baye bashike emuva uma ngabe inkantolo isuke ikhipha imithetho ethile but ngiyacela ukuthi ubambe mhlawumbe impendulo yakho la ngexa isikhathi sengise basibuye sobe sinaba kulelo phuzu asingise muri weKaizer News kuma ngabe sibuya singena kusuke isigaba sokugcina saloko nje uhlelo lakho iKaizer News sokuyibuyela.
Asibingelele mbukeli sikwamukeleke kusuke nje isigaba sokuqiniselo ke nje uhlelo lakho iKZN News Talk oyibukelayo uhlelo loludlala njalo ngolwesibili isikhathi esisodwa 7:30 kwentandokazi kamabona kude wakho i1 KZN TV and on DStv we are channel 261 la kwazi ukubona khona ukusuka ukuhlala kwalolonke ke lolu hlelo kanjalo nazo zonke ke inhlelo oyithulela wona ke umabona kude wakho kuyona ke i1 KZN TV. Ngiyafuna ukuthi sibheke la Mr Xulu ukuthi uveze iphuzu elibalekile ukuthi kuyofanele ukuthi ngampela abaholi bendabuko behlale babheke because njalo mangabe ukuthi inkantolo ikhipha inqumo ezithile kakhulukazi ezithinta imshado yesintu kuyaye kube khona ukuthikamezeka kuyaye kubona noma iclash yayibe khona between the two manje. But that brings me to umbuzo xabhasho ukuthi le clash mangokwakho ukubheka njengomuntu oyi-expert when it comes to izinto zomthetho yini edala le clash ubani omunye mhlambe yiwona umthetho ofanele uyifamiliarize with inqubo yesintu ikona kupho kufanele kwenze kuze in future we don't sit and talk about this issue, you know, it's something ehamba na ekwazi ukuthi ithi align with each other uma ngabe kusho umthetho kube ukuthi akuyona into exwayayo kuyabantu zasenga ukuthi sokwenzakalani ngami, you know, because abantu banemibuzo eminingi since kuphumele lesi sinqumo somthetho sesenkantolo yomthetho sisekelo. Ngicabanga ukuthi inkinga ibase kutheni makuqala nje kwenziwa umthetho njenga Recognition of Customary Marriages Act makuse ibhila kusaboniswa nakhona base kuthiwa abantu abangenelele bephawula isikhathini esiningi abantu umthetho odinga bona noma othinta bona abawulandeleli because awuvela uphase they qala ihambe kulomgudu leqala yabona. So manje mase kuhamba leso sikhawu leso sekudlulile usufaki umthetho usuqondile kuba inkinga ngoba abantu bayibuza kwenzeka kanjani lokho. Kodwa ke yikho ngithi mina ngicabanga ukuthi okungcono okwamanje abantu abazi ukuthi umthetho ume kanjani mhlambe kuba kunokuphawula okukhona abaholi sebengabeka indlela ukuthi ezinye izinto beyishintshe ngoba okubalekile sisima umthetho nezinye indlela esenza ngayo izinto angeke kuhlale kuyinto esasenza kudala kuhamba kushintshe okuyiyona okwezokwenza ukuthi kubaleke ukuthi sibambe ukuthi umthetho njengamanje uthini nendlela eseyishintshile zesintu ukuze kube yinto eyodwa engeke izisidide ngaso sonke isikhathi. Ikhona indlela basengaphila ngayo abantu uma ukuthi mhlawumbe abanelisekile kakhulukazi bona balandela kakhulu izinto zesintu kulesi sinqumo esikhishwe inkantolo. Ngicabanga ukuthi okuningi ekufaka ngicacise umthetho osisekelo usize kakhulu kulezi zinto zesintu nomshado ngoba kunezinye izinto ubuthothi abantu besimami kakhulukazi abamnyama begcinzeleleka. So okuningi kuhle ukuthi kodwa kuyadida ngokuthi bagcina abantu bengazi ukuthi sifike kanjani sizesifike la. Engikubuka mina ukuthi kumele abaholi bendabuko abafundisi bonke abaholi abakhona nomphakathi behlangane bekwazi ukuthi bebe nolwazi ukuthi kume kanjani ukuze makukhona laba ababona ukuthi kumele kushintshwe khona sebengabona ukuthi kushintshwa kanjani. Lesi sinqumo nje mhlawumbe briefly sesiyemaphethelana nohlelo lethu leli xabhasho ukubheka ukuthi kulabo bantu abashadile ngendlela yesintu sisho ukuthini lesi sinqumo kubona abavele besemshadweni belandele lendlela yakudala yokushada umthethosisekelo. Yes. Okay, inkantolo yomthethosisekelo kuyicala lika VVM versus uLRC LRC yes. So kulelo cala lelo kodwa icala esanda kuvela ngicathi ungalibheka makhona la ngiphamisa khona kodwa kulelo cala lelo bathe uma ushada umshado wesintu awukwazi ukuthi emva kokushada umshado wesintu bese uba novumelwano sokuhlukanisa amafa ngoba lo mshado usemthethweni umthetho osisekelo uyakuthakasela ukuthi umshado wesintu usemthethweni. Manje mazovele uthi ushada umshado bese uba nekontreka eva komshado ekuthiwa i-antenuptial contract akukho emthethweni lokho ku-wrong. Okungcono iba ne-postnuptial contract okumele uye enkantolo-ke kodwa-ke ozokwazi ukuthi bonke abantu abakonetayo bekwazi ukuthi usuhlukanisa amafa hhayi ukuthi kodwa uvele uqhamusa ukwenza ngathi umshado obungekho ekuqaleni. Xabhashe kule case le mhlambe le case lesakhuluma ngayo phambilini icase kaMbali njengoba sibahlukana kade beshadile futhi ngasho isintu kusho ukuthini kubona in terms of izinto zamafa kulesi sinqumo lesi sivela kwinkantolo. Okay, umshado wesintu sithe uma unganayo icontract ichaza ukuthi uhlanisa amafa. Ngo-2011 bashada ngokwenkantolo sekupruviwe lokho noma uBlack Coffee ezokuphikisa Supreme Court of Appeal. Kodwa sikhuluma indaba yamanje kupruviwe ukuthi umshado wesintu ubungo-2011 kwalotsholwa kwaba nombeso ngicathi nokuthela kwenyongo kwenziwa kodwa ke kwase kuba ukuthi ke cha bona ngokwesintu
kuphelelisiwe ngale ndlela engichaze ngayiqaleni ngokwe-Recognition of Customary Marriages Act. Ngo-2016 benza i-contract yokuthi kuhlonisa amafa, ngo-2017 bashada umshado wesilungu. Into vele edidayo sisima ukuthi vele thina abantu abamnyama siyathanda ukuhlanisa izinto eziningi. Ushada umshado wesintu nomshado wesilungu wenza umabo nodwende after noma uqale ngodwende. Vele into ehlezi ukuthi uyihambisana. Kodwa umthetho wathi lapho-ke ngokuthi bashade umshado wesintu ekuqaleni, umshado uhlanganisa amafa. Kwase kunqunywa ukuthi umbali yonke into yomshado wabo kumele kuhlukaniswe kube half nanokuthi njalo ngenyanga ngicabanga kumele amnike u-67,000 lento esithiwa spousal maintenance asondla yena yedwa ngakayibali ingane. Chaza lokho kodwa-ke sizolinda sibone ukuthi uzothini uBlack Coffee ngoba uyasiphikisa leso sinqumo. Asikhumbuze ababukeli bethu laxabhasha ukuthi iDonda Attorneys iyenza ama-services for those our viewers who would want to get in touch with iDonda Attorneys. Ama-services eni nje? Alright, senza ama-services obulelesi phecelezi criminal law, senza ama-services amacalo ezokuphikisana okuthiwa i-civil, siyawenza futhi ezomabhizinisi nawo leyo kade sikhuluma ngayo i-family law siyawenza nama-divorce kanjalo kanjalo. And ni-based kuphi nisabalele kangakanani nezwe laseNingizimu Afrika kakhulukazi because ababukeli bethu bakhona kuyo yonke iNingizimu Afrika? Okay, office lethu lokuqala seDurban number 303 Anton Lembede Street eDurban Club Chambers. Lokuqala lesibili esisalivusile nje lise-Middelburg eMiddelburg edrobheni esempumalanga. Elesithathu esazama ukuthi sigcine nalo eliseMelmoti eduze la eMthonjaneni. Okay, alright. Magathiwa nje mhlawumbe uyakhuthaza kubona ababukeli bethu ngendaba yokuyijwayeza kakhulu nazi indaba zomthetho. Kubaluleke kangakanani kakhulukazi uma usuke uzoyifaka khona la emshadweni komunye umuntu othi ayi osayibukela kude lento le ukuthi iba ne-impact engakanani kuyena ezumuntu? Indaba yomshado. Yes, noku-understanda indaba zokuthi uma ngabe ngena kuwona umshado kume uyifaka kephi, kubaleka ngani in terms of umthetho? Yeah, kubalekile ngoba kuthinta imali, kuthinta indlela enizophila ngayo. Manhlanisa amafa kunendlela ethile ekuzokwenziwa ngayo izinto zezimali. Manhlanisa amafa kunendlela ethile. Kunecala kodwa elisanda kuba khona elokuhlonisa amafa engicabanga ukuthi mhlambe sobe silicoke kahle ngoba lokhu kuthinta ukuthenini manhlanisa amafa thina ngokwazi kwethu ukuthi okwami okwakho kuhlukene kabili kodwa ngifuna ukuchaza nje ngendlela ejwayelekile. Okwami okwakho le nkantolo yomthethosisekelo ngicabanga ka-2024 icacisile ukuthi noma ngabe senyahlukana noma khona oshonayo akusho ukuthi uzohamba nakho konke lokho kwakhe. Kuzobhekwa nawe ukuthi yini omsize ngayo ukuthi akhulise umnotho wakhe. Uma ukuthi ubuhleze ekhaya ukade izingane yena ebhizi esebenza ehlenywa eya koDubai yakuphi ukuze kube nemali, ngalokho kwakho kuba khona emshadweni usize noma usupport kumele kube khona uba nakho. Ngakho mase kwenziwa into esithi i-redistribution order ukuhlukanisa khona ingxenye omele ube hayi u-50% kodwa khona u-percent omele ulithole ngalokuthi vele kuhlukana kodwa-ke icaleli elisanda kuba khona leli esobe silidingida uma singasitholi ithuba. Ngicabanga ukuthi kuyobaluleka kakhulu nje because nami ngisaneminye imibuzo eminingi kakhulu xabhasha but ngenxa yesikhathi uzomele siliguqisela uhlelo lethu. Mhlawumbe inombolo la nitholakala khona i-office number labangakwazi ukuthi banifonele khona? Okay, it's 081 580 3149 081 580 3149. Mr. Xuluku intokozo enkulu ukuthi sibe nawo kuhlelo lethu, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga nathi. Sifinyelele kunaka amaphethelo aluhlelo bethu kuthulela lona kuloko nje usuku namhlanje. Usimangelo wakachiro ngihamba nalo lonke ke ithimba le KZN News Talk asifunda futhi ehlakani ngokusasa.